Manje njoba ngize la kubaba lo ngizocela one angisize ngoba ingane yami kulowo umqondo wayo awuphindanga wa-right kuze kube manje. Ngiyakwazi mhlawumbe ukuthi aphindisele umqondo wayo, aphinde nami azongigeza njoba ngalokhuza ngaboshwa. Nokuthi nami ngibuyele esimeni ngoba nje angisahlala ekhaya, umakhelwane sengiyabasaba. Nale ingane nje sengiyayisaba ukuthi ngizoyiqala ngiyithini. Nokuthi ngizocela kulolu hlelo ukuthi bangisizeke futhi manje bangiphelezele. Ngiye kule ngane-ke ngiyoyichaza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngoba ngagcina sengithwala ngomngane wami ngingenalo ulwazi ngingatshelwanga ukuthi kahle kahle ngathwala ngami. Mina ngangiyitshela ukuthi nje ngithwale ngale nto enginikwe yona. Nami kodwa kumina mangiyibuka mina kwakungathi nje ikhanda lengulube mangilibuka ngangazi ukuthi kanti uzojika mhlawumbe kube umuntu. Nilabe kashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabendlondle nophaphe ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke-ke khona eNingizimu Afrika. Siyabingelela njengoba ngithi zonke iy'fundazwe ngikhuluma ngama-provinces awu-9 nangaphandle kwe-Afrika, kwe-South Africa, e-Afrika nangaphandle kwe-Afrika imbala esingabala amazwe ako-Europe. Ngike ngizwe-ke abanye besibingelela bethi base-Ireland, abanye bethi base-Australia, abanye America, abanye khona e-Australia sengibalile. Kodwa-ke baningi kakhulu abantu bakuleli zwe abafudukele kula mazwe abasilandela kakhulu. Siyabonga kakhulu uthando neke qhubekane-ke nisubscribe nilike nibe umndeni nje ukhulu usuku nosuku. Asingene straight odabeni namhlanje. Igama lami King Sichaka ngolapha kaluqa khona-ke sihamba naye namhlanje ozochaza udaba lakhe bese siza ukuthi umlaphi wethu wendabuko okhona ubaba Mapholoba ikuphi eza nakho nakwaziyo yena nangakwazi. Baba Ncoko siyabingelela. Hayi mfethu nami ngiyajabula ukuthi ngifikile la ekhaya mfethu. Kuyangithokozisa kuyangijabulisa ngoba sokunjengesekhaya la mfethu ngoba abantu sebegcine sebeze bagcina bafika la kunina sebezoyikhulumela ngemisebenzi siyenzile mfethu ndawonye. Lokho mfethu kungenza ukuthi nami ngishaya isifuba mengikhuluma ngeBlack Life. Mfowethu abantu banokukubona kwenye yama-channel enkulukazi eNingizimu Afrika bezothi i-TV beyibuza ukuthi awu lo mfo kushuthi ngempela lento yakhe ikhona nangenesibindi sokuyichazela abantu national awucashi kanti inyanga eziningi ziyacasha manje. Hayi mfethu ayehleli nombani leyo nto mfethu inhlanhla enkulu ngoba shuthi kahle kahle sokunezalukazi namakhehla mfethu angemphathile asefuna ukusabalala ngomsebenzi abanginikeza wona. Mina mfethu ke ngoba ngiyazi ukuthi yonke into ngihambisa ngeqiniso. Angisabi ngisho noma ngingabekwa kwi-channel yaphesheya kuthiwa ngikhulume ngomsebenzi wobaba mkhulu. Ngizobeka ngembaba nje ukuthi ke kusetshenzwa kanjani and futhi ngendlela esisebenza ngayo futhi abantu basizakale kuphi ngoba uyangazi nawe sicha ngokuduma kwami ngidume njengenyanga yama-testimony. Yimini inyanga yama-testimony, yimini umuntu oqala mfethu ofuna ukuthi atshengise ukuthi usiza abantu ngayiphi indlela and abantu basizakale kanjani. So angisabi mokukhona abantu abakwaziyo ukusho ukuthi hey cha mkhulu mina uke wangisiza kanjani sibafonele bayisholo bona. So lokho ke mfethu ugcine sengenza ukuthi ke angibe umuntu okhuluma kuwo wonke lama platform amakhulu njenganje ni platform enkulu kabi mfethu la khona abantu mfethu ongamela ukuthi ukhuluma izinto bese ugcina usuzwakala endlebeni zabo engathi uzoqola engathi uzodlala. Kufuneka mfethu umsebenzi wobaba mkhulu usulungise mfethu ngoba as much as abanye bewudukisa thina mesinamandla ukuthi sufake endleleni emzileni ukuthi ukwazi ukuthi usimame mfethu asenze njalo mfethu. Ngiyajabula mfethu ukuthi wathambisa ikhanda wathi hayi cha ngiyoye ngim-interview umfowabo kaNgcobo naye akhipha iqiniso ngelakhe. Omunye obuka lapho usangasho ukuthi cha hayi mina still inyanga ngiyithembi ayikho inkinga kodwa indlela esobuyisa ngayithemba ukuthi ke athathe leyo namba leyo asho ukuthi mkhulu before ngithenga ama-testimony ama-products akho ngizacela ukubona ama-testimony akho nalawo wasiza khona abantu bese emva lapho ke kube ukuthi mfethu ke ngiyanika ayibonele ukuze meza kumina eze ngokuthemba mfethu ngoba ayikho into enza umsebenzi ube lula njengaleyo nto mfethu. Mfethu sakhuluma ngamagogo namakhehla kunesalwazi sami esikhona la eduze uma sawubona ma. So ninjani na? Ngiyaphila njani? Sikhona sithi asikubize sikhulume nawe ukhulume udaba lakho ekhona umfo kaNgcobo la hleza mhlawumbe abe nakho angakusho akwaziyo kulolu daba lakho mhlawumbe usiqalele eqaleni udaba lakho uthi lithini. Sanibonani balaleli ninjani?
Anonymous ngeke ngikwazi ukuzisho igama kodwa ngumama nje osekhulile ngokweminyaka. Isitori sami la siqala khona ukuthi ngasuka emakhaya ngifuna umsebenzi la eThekwini, ngasebenza-ke emajalidini, ngasebenza nje impela iminyaka ngoba uma ngiyibala ukuthi kodwa nje ngisebenzile kwakuthi umlungu usephinde yaphesheya. Uyangishiya-ke la, ngasala-ke ngedwa-ke ngazama ukubhadanisa ukuthi ngidayise ngenze zonke izinto. Ngiphile emajalidini-ke benginomngani, sibaningi sabangani. Kodwa khona oyedwa-ke nje hayi wayesekhaleni kumina, ayisizwana kakhulu sasixoxa nje sijulile. Hayi-ke wahamba naye wanenkinga okuphelele umsebenzi, hayi sahlala-ke siloku sidayisa siyaxhumana, asihlale ekuthi njengoba umngani nami sihlale elokishini lo ukwenye indawo nami ngikwenye indawo kodwa nje siyaxhumana siyavakashelana kuhle ney'ngane zethu nje seziyazana seziyenza kwangathi siwumndeni. So umngani wami usho ukuthi naye wezwa naye la kwabani ukuthi ukuthatha lento ayinabungozi. Hayi-ke sadudana ukuthi asibeke imali, hayi sabeka imali saqongelela sidlala nje ney'tokfela sayithola imali sadudana. Ngaqala khona inyanga esakusaqala kuyona. Inyanga esiqale kuyona-ke yona-ke yathi uma umuntu akayishuzele ayisathi hayi ngeke sikwazi ngoba sasiy'tshela mhlawumbe sonikwa izinto. Wahamba inyanga yasethi iyona-ke ezosishuzela ukuthi fanele sithwale ngani. Yasitshela inyanga ukuthi uma kwenzeka kuba khona inyamazane iqhamukayo yasinika into engathi ummesi uma khona ilokhuzana inyamazane iqhamukayo siyigwaza. Mangithi mina ngiyabheka le nyamazane hayi ngibone kuyindodana yami. Hayi ngayiyeka ngahlala sengithi ngiyayigwaza hayi ngashiya phansi ngayeka. Mase ngiyekile-ke inyanga yangitshela ukuthi njengoba ngiyekile-ke mama kusho ukuthi ingane yakho-ke ngizoyigweba iminyaka ewu-15 nje ingawuboni into ekuthiwa ilanga. Ngoba manje sewenze ngavele ekhaya obvious sihlabekile kodwa yizokufa izophila kodwa izoba nesikhathi sa-15 years nje ngingaliboni ilanga. Hayi ngayeka ngoba nganginalo ukuthi uma ngabe ngithi ngizothwala ngale ngane yami kanti ngithwalelani ngoba ngathwalela kubona phela ukuthi ngibone bahlale kahle. Hayi sakhona nomngani wami hayi sayishintsha sathi iyabheda le nyanga sayishintsha-ke sathola enye yayiseswazini. Masishona eswazini-ke siye khona sithi nje sihamba la kulesithathu uma ngingaphosisi sifike lapho-ke ayisitshelwe-ke imikhuba sisho ukuthi sizingane, ayisitshelwe-ke izinto zakhona ukuthi hayi zikanje kanje. Naye kodwa angasitsheli ukuthi uzokwenzakala ini. Kodwa nje sihamba nami umngani wami sobabili masifika lapha sihlale-ke ukuthi ngosuku lesithathu umngani wami alahleke ngingamazi ukuthi ushoniphi. Hhayi amelahlekile kumngani alahleka azobuya ngosuku ka-7. Mayebuya umngani wami nje ubuya kuwumuntu ongathi ade ehlele ehlathini, uthanda ukuba yipharana nje ukhombisa ukuthi ulambile namanzi bengawatholi ungcolile. Kodwa mangilo ngibuza la ngoba uhambe ethi uyothenga i-airtime. Malo ngibuza la kanti iy'tolo kanti ubeyothengaphi? Ithi inyanga yakhe khululeka hlala uzobuya. Iloku inginika lolo themba sengicabanga ufonela iy'ngane zakhe ngifonele nezami ngichaza ukuthi senginenkinga kodwa athi nje inyanga ungafoni ungenzi lutho. Hlala nje wena uthula hayi nangempela sahlala ukuthi mefika-ke efika eseyikuloso simo ithi inyanga hayi ngizomzama-ke ukuthi ngimnike amakhathakhatha nangempela-ke imenze lokho nami ngenze lokho. Ingibe nemigomo-ke ayingitshele yona-ke ekufanele ngiyenze kodwa-ke engeke ngikwazi ukuthi ngiyiphasise lezinto kwafanele senze ngayo. Mangifika ekhaya-ke ngahlala ngazama amasentanyana ngakha loyo ndlu engangitshele kuyona ukuthi fanele ngiyakhe engaze ungena muntu ukhiye wakuhlala kumina. Impela ngayakha-ke loyo ndlu-ke ngahlala-ke hayi izinto zihamba kahle-ke. Umngani wami la kutholakala ukuthi umqondo wakhe kodwa awukho right. So sethatha njengomama nje ongekho right endaweni nje ungathi uphambanelwa ikhanda. Ayike kuhlala hayi mina izinto zingihambela kahle. Hayi yonke into futhi iyashesha. Le ndlu-ke ngikalelwe kuyona ukuthi ngizongena nini mangingena ngingeni noma kanjani. Ngiyakalelwa iy'nsuku ezayibala ukuthi ngosuku othile uyangena. Mangingena la ngisuke ngiyovuselela izinto zami engitshelwe zona ukuthi hayi kuze ibhizinisi iqhubeka kakhulu. Hayi ngangi-right bandla shame hayi ngekho into angingenayo. Hayi kwahamba ngalelo suku wathi umngani wami ulahlekile. So nomngani wami nama sisaxhumani kahle ngoba phela sengi-right sengiphakeme nakho konke. Yena sewumuntu nje engasenandaba naye.
Hhayi ngihlale akuthwala umngani ukuthi ulahlekile simfuna umngani angatholayo. So nami into enginandaba. Ngolunye usuku abantu angazi babe besola ukuthi ngidayisa ama-drugs noma babesola ukuthini. Ngoba kwathi ngingazelele nje kwafika amaphoyisa pequlula yonke into endlini. Angivulisa kule ndlu ngenkani hayi nginqabe. La ubeka khona into zakho. Yebo, hayi nginqabe kudla ukuthi umthetho-ke hayi ngaze ngagcina sengivulile. Mangithi ngiyavula la kule ndlu ngifica nanga umngani wami ushonile. Futhi lokhombisa ukade nje. Wafa kodwa futhi akanungi ngalo ndlela kodwa uma umbheka nje yena ushonile. Iy'ngane-ke sewezwa ngcwatshwa ngendlela yakhona washona before sewaziwa ngcwatshwa. Kodwa manje kungimangaza ukuthi atholakale la endlini yami eseyisidumbu la kodwa kube kwazi ukuthi futhi kwakwenzakalani. Hhayi-ke ngithathe ngiboshwe-ke ngalo ndlela. Uma ngiboshwa ngabotsha iminyaka ewu-25 ngahlala u-14 years ejele ngaphuma ngeparole. Manje njengoba ngize la kubaba lo ngizocela one angisize ngoba ingane yami kuloko umqondo wayo awuphindanga wa-right kuze kube manje. Ngiyakwazi mhlawumbe ukuthi aphinde usele umqondo wayo aphinde nami azongigeza njengoba ngalokhuza ngaboshwa nokuthi nami ngibuyele esimeni ngoba nje angisahlala ekhaya umakhelwane esengiyabasaba. Nale ngane nje sengiyayisaba ukuthi ngizoyiqala ngiyithini nokuthi ngizocela kulolu hlelo ukuthi bangisizeke futhi manje bangiphelezele ngiye kule ngane-ke ngiyoyichazela ukuthi kahle kwenzakalani ngoba ngagcina sengithwala ngomngane wami ngingenalo ulwazi ngingatshelwanga ukuthi kahle ngathwala ngami. Mina ngangiyitshela ukuthi nje ngithwale ngale nto enginikwe yona nami kodwa kumina mangiyibuka mina kwakungathi nje ikhanda lengulube mangilibuka ngangingazi ukuthi kanti uzojika mhlawumbe kube umuntu. Okusho ukuthi ngesikhathi enyamalala umngane wakho wayesetshenzwa ukuthi abe isithwalo sakho ungazi wena? Yebo ngicabanga kanjalo. Sure. Angazi-ke noma mhlawumbe niyaluza noludaba oludinga idola kodwa-ke angidlulekise ngapha kubamapholo. Bamapholo basiqalela endabeni yokuvula inhlanhla kumuntu mhlawumbe kwisigaba sakho ukuthi ngoba angifuni kakhulu kuzwakale ngazi ukuthi khona abelaphi esibagxekayo. Kodwa sifuna ukubuka ukuthi ikhona enye indlela oyaziyo yokuvula inhlanhla ngale kwale Durban show ma. Mfowethu yazi ayikho into ebaluleke nje ukuthi ukholele kuyidalwa zakini. Yabo umuke waqala waba umuntu olulaza idala wayishaya. Ngokuthi uhambe uyolanda inkambi ezimnyama ayizibe sasondela ngoba ngisho noma ngathiwa uyasikaza ukuyolanda isigubhu sokuthi uphakamise for ukuthi nje wena ucabangile ukuthi ube umuntu ofuna ukuyolanda into ezoba umthelelo omubi edlozini. Idlozi liba umuntu oyihoxisayo kanti ngesinye isikhathi abantu abakuthanda ukulinda mfethu ngoba idlozi before likubusise lona funa ukuqale utshengise i-dedication kulona. So ingakho uthola ukuthi abantu bathi mina ngalincenga idlozi kwaze kwaba u5 years kwayima ngiqala ukubona indlela yokuphumelela. Into eyenza ukuthi idlozi lihlale mfethu lingabe umuntu elikuvezela namhlanje impumelelo ukucela namhlanje ingoba mhlawumbe nalo suke nalenkinga leyo ukuthi ngokukhumbule belumuntu naye ninenkinga yokuthi mhlawumbe mfethu ukuthemba wena ungaba bukhunyana ngoba kufanele liqale likubone ukuthi uzobamba yini ubunzima uzokwazi yini futhi nakhona ukubekezela ngoba phela ukhumbula ukuthi uhambo ledlozi mfethu linobuhiqihiqi ngoba uma usususeka futhi nokuzondwa nabantu so liyakunikeza ke ama-test lapho nalapho bese libona ukuthi usuwaphase wonke ama-test bese limvala kufeli izongimbatha ngempumelelo. So into wena mfethu engifuna ukuyiphendula le yadu ibuza ukuthi ke izinto zenhlanhla mfethu uyazithola mfethu esikhathini esiningi ngokuthi nje uzitholele inkambi zokuthi uhlambululeke qala. Uma uhlambululeka futhi nakhona kunendlela yakhona ngoba ufuna ungayihlambululi wena ungalihlambululanga futhi nedlozi. So ufuna ukuthi uma uhlambulula wena uhlambulule nedlozi. Nendlela zakhona futhi nakhona ukuthi ubiza ziphi idala ngoba esikhathini esiningi kunabantu abayitshela ukuthi idala zibiza ngendlela efanayo kanti cha. Khumbula ukuthi mfethu uma uzofaka amavovo insipho ebaleni mhlawumbe uma uzenza umsebenzi usukubiza amakhehla ukuthi awamema amanye amakhehla ukuthi shit kahle gayiwe la ekhaya kuzoba khona utshwala bezulu asizeni sizophuza nakhe ekhaya kugayiwe lapha emhlabeni indlozi ibiza obaba mkhulu balo bese emva lokho bayafika bazophuza ke lapho ke lobu utshwala bezulu. Esikhathini esiningi izalukazi mfethu zihaqa amaladi ngendlela enhle ngoba esikhathini esiningi ukukhumbula ukuthi ogogo mabesaphila emhlabeni uma ukuthi ugogo wakho usewahamba emhlabeni
ube nokufumbathisa usweet ube nokuthi akuhleplela inyama akunikeze so ingakho ke amaladi esikhathini esiningi uwabone ethandwa izalukazi uthola ukuthi siyenzela ugogo iladi amakhehla uthola ukuthi futhi nakhona uma wenza iladi ufuna kube khona utshwala obumhlophe noma utshwala obubovu noma ugaye futhi lapha futhi eceleni ubeke lolukhambo oluncane so kunendlela zakhona mfethu ingakho ke esikhathini esiningi mengithi umuntu uma ezolanda izinkambi zokuyihlambulula ngathi angenza into encanyana yokuthi ukuthi adonse lezo ezidala ngokuhlukahlukana kwazo uma ukuthi ufuna izalukazi ziza nezinhlanhla uma ukuthi ufuna amakhehla iwona kulolu izinto yabo ngoba ukukhumbula kahle ekhaya amakhehla wona afika abe inhloko ekhaya avikelayo ogogo ibona bafike bakunikeza labo sweet benijabulisa so even nasefihlakalweni mfowethu ngokubheka kwami ngehlo elokujula ukuthi ogogo beza nezinhlanhla amakhehla eza nokuthi avikele so kunezitha nje mfowethu ufuna uhlezi ubiza amakhehla so kuzokhona ke inkambi mfowethu zokuthi uthole izinhlanhla sikhona futhi iwasho futhi nakhona zokuthi uthole izinhlanhla sikhona iwasho futhi nakhona zokuthi udlondlobalo uye phezulu zikhona futhi inkambi mfethu ezizokwenza ukuthi udlondlobalo uye phezulu ungazi uzudideke mfethu uyolanda otikoloshi uyolanda igubhu uyolanda inyoka ngoba uthi ufuna ukukhuphuka mfethu ngoba ukhumbule ukuthi musulandele lezo zinto lezo akube kusaba lula ukuthi uxhumane nedlozi lakho usuliphebezile walikhiphela ngaphandle asikhulume ngalokho ke uma akucelayo la ucela indaba ukuthi naye alungiseke njengoba ethi silokho abuya ejele into zakhe ayihlangani akathandwa kahle umakhelwane nezihlobo zakhe okwesibili indodana yakhe lokho yagwetshwa inyanga namanje isagwebekile umuntu engathi ayibambe kahle ekhanda siningi nje kuyaphithizela ufuna ukubuyisa impilo yakhe endaweni ekahle okay oqala mfethu kuyomela ukuthi futhi simgeze umama simgeze umama siphinde futhi sigeze futhi nedlozi ngoba selingcolile vele bese emva lokho ke siyalisondeza futhi idlozi silibuyisela ekhaya bese emva lakho siba abantu ke mfethu ke abazoyenza umama ukuthi aqine bese emva lokho ke sizama ukuthi sithole futhi nezinkambi ezizoxosha izizwe ngoba into eyenza ukuthi umntana angathi unokudideka sho kahle lento le yasetshenziswa ihambiselana nezizwe kumele ukuthi umntwana sihambe somkhipha lezo izilwane lezi eziginta ngaphakathi emqondweni wakhe ukuthi sihambe ziyolahla bese emva lokho kuba ukuthi ke uyogezwa njengomuntu ogezela inzilo ngoba sokwaba khona umphefumulo owaphuma uphuma mfethu ngenxa yakhe mina into engiyicabangayo ukuthi shothi ngenzeka ukuthi ebunganeni bakhe nalo umufi kwakuwukuthi mfethu shothi we curious efuna ukwazi ukuthi khona ni la room ngoba phela sometimes kuyenzeka ukuthi wayefihlana la babona ukhiye bese athola mhlawumbe i-code yakhe wahamba wayovula kanti lento bivele isilangazelela ukuthatha umuntu phela yasayithi namathela yena imthatha ngoba futhi egcineni ufune sibuke phela ngelinye ngamehla ahlukahlukene lento and then emva lapho ke mfethu sikwazi ukuthi ke simsize ngokweqiniso umama ngoba egcineni uma akazange decide ukuthola umngani wakhe wanqaba even ukuthola ngendodana yakhe but kwenzeka kanjani ukuthi inyanga igcine isikufaka entweni osukungayivumanga ngomlomo wakho ngoba ukhumbule phela ngithi lezi zinto lezi zinezizwe izizwe zinako ukukubiza mfethu ingakho uthola ukuthi abantu banokuvuka umuntu elele avuke kodwa akayiboni ukuthi uvukile ahamba ayongena mhlawumbe azofika nasemathuneni elithize yabo kusuke kuyizinto ezisuke ikhuluma kuwena ezikwenza ungathola ukuthi umngani nako kunento mhlawumbe eyisimdrive ukuthi aye lapha eyayenziwe lenyanga le wagcina sekwazi ukuthi iyophakela lento le waba umhlatshelo walento le yalobaba lo ukuze umama azokwazi ukuthi akhuphuke mfethu asibonga kakhulu abantu babekudinga bakuthola kuphi abantu bebengidinga mfowethu mina ngisegoli eSoweto opposite amaTowers eBaramall so eBaramall mfowethu njengoba ngangishilo mfowethu ukuthi ngabhidliza Home Affairs ngakho isigodlo sikagogo yabona nje mfowethu mina sangibusisa isalukazi mfowethu ngoba izinto za government mfowethu akuvamisile ukuthi uyibhidlizeke nje kwenzeka kumina mfowethu ngathola ukuthi ngakho isigodlo esikhulu and futhi mina inyanga yokuqala lapha emall mfowethu so nje mfowethu nginalezo sigodlo lapho so umuntu mengifuna uzongifica lapho mawukuthi futhi nakhona ufuna ukuthenga inkambi zami mhlawumbe usegoli siyakwazi ukuthi sikhiphe imoto sethu sikwazi ukudilivela mahala wena nje kuphela usende proof of payment usende ne-location yakho sokudilivela but mawuthi uhlala la eThekwini Cape Town PE Port Elizabeth yabo into yenzayo mfowethu lapho ke uba umuntu
osithumelela i-PEP code, sithumelela imali yaka-PEP, sithumelela i-proof of payment yokuthi uthengeni bese siyakukhoriyela mfethu. Kwi-WhatsApp, kuma-WhatsApp nama-WhatsApp for i-WhatsApp iyodwa inabantu aba-over 10,000. So ufuna ube patient ukuthi ufuna ukudila nathi. Kodwa akuvamisile ukuthi kudlule 4 to 5 days ungasizakalanga mfethu. Mawami, asithembe ukuthi uyazolithola usizo la uzokwazi na ukubuyela esimeni ube umuntu nje onoma njengawo wonke umuntu. Sibonga nanokufika kwakho. Ngiyabonga. Right-ke asibonga kakhulu emakhaya, sithembe ukuthi-ke wonke umuntu uzwile khona akufundayo khona akubambayo. Lezi impande zama-Africa i-Black Life TV i-channel yakho ethandekayo. Asiqhubeke njalo silandele-ke nangokuzasiza ukuthi isitori sethu sithini. Igama lami King Sichaka, nisale kahle. It's the Black Life TV.